Mana Yama. uthe umem ngitshela ukuthi ucela ukuthi ungithengele i-roll on ngoba amakhwapha maseyanuka. Uthe umem ucela ungithengele i-roll on ngoba amakhwapha mayanuka. Awukahle. Umisi wakho uyala ukuyofundisa lapha noma uyokwenzela ama-senses akho ukubona ukuthi asebenza yini. Uyazi thina into esinisele yona lapha esikoleni ukuthi bona basebenzisa imedula oblongata. Bakhipha ulwazi abanalo balikhiphile kuningi. Hayi ukuthi asebenzisa ama-senses akhe. Ikhala lakhe mali imhlupha akahlukane nokuzohogelana nezingane zethu. Umtshela ukuthi ngithe. Angisanganisi mina. Ngiyasaba ukusho njalo kumem ngoba nabanye esikoleni sebeyangihleka ukuthi mina nekhwapha elinukayo bangibiza ngokhwaphidasi. Umtshela ukuthi ngithe uma uthe i-roll on akanayo into wena ongamsiza ngayo ukusebenzisa imedula esikhundleni sekhanda. Esikhundleni sekhala medula oblongata yakhe. Oyicelebram noma icelebram. Sifundile phela nathi.